Abantwana bakaNkulunkulu, abafethu nodadewethu, obaba nomama, osisi nobhuti, ngiyabingelela wonke umuntu egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngizomnika nje ithuba lokuthi ulaphe umlaleli njengamanje ngenzeka ukuthi hayi nokuthi ngenzeka, people are going through a lot. Ngizocela nje ukuthi usiphe izwi likaNkulunkulu esithola ukulapha amangqondo. Asingabe sapholisa maseko, we have experienced izinto eziningi in our lifetime, and we have been going through izinto eziningi in our lifetime, but at the same time nathi as individuals we have been taught a lot of things. Kuningi ke bazalwane osekufakwe engqondweni zethu. Uma ngingenisa lenkulumo ezokhuluma ngamandla omthandazo namhlanje, I want to introduce it with the book of Genesis chapter number 1, where the Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and nothing that was made without the Word. Akukho okwenziwa ngaphandle kwezwi. But kwezinye indawo kuthiwa umoya kaNkulunkulu, the Spirit of God was upon the surface of the deep. Okusho ukuthi uNkulunkulu uma esezulwini, ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uhleli ezulwini lakhe. Hallelujah bazalwane. Uhleli enkazimulweni. So uma ehleli enkazimulweni yakhe, uma ehleli in his glory, uhleli ebese khuluma izwi lakhe lifike lihlangane nomoya ongcwele ebese limanifesta izinto ayishilo ngezwi lakhe. Uma sihamba nezwi engekho umoya engcwele bazalwane, izinto azizumanifesta. Kudingakala ukuthi izwi lihlangane nomoya engcwele after uNkulunkulu eselikhulumile. So nomthandazo kunjalo, siyalazi izwi, siyalifunda emaBhayibhelini ethu, ebese siyalikhuluma, but kudingakala futhi ukuthi sigcwaliswe ngamandla kamoya engcwele. Before sifunde izwi, before sisenze konke okunye, bengicela sike sikhuleke so that we open the atmosphere, so that we silence ukuyaluza kwengqondo yethu, especially kuJanuary. Ake sikhuleke. Baba, egameni elinamandla likaKristu Jesu, igama lakho linguwe, uqobo lwakho uNkulunkulu, izwi lakho linguwe, uqobo lwakho. Phinda baba wethu ongcwele ukuthulisa konke ukuyaluza kwengqondo yethu. Sikhuluma uNkulunkulu ukuphila kulesi sikhathi, sikhuluma ukukwazi ukulalela nokuzwa, nokuthi yonke into ezoshiwo uNkulunkulu siyibambe egameni elinamandla likaKristu Jesu. Baba, phinda ukuba nathi namhlanje sisazofunda izwi lakho. Bengicela bazalwane ukukhulu ukuyithoba siye ezwini likaNkulunkulu encwadini kaJohn chapter number 14. Encwadini kaJohn chapter 14. uJohn chapter number 14 sizoqala uverse 1. Lithi inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani ngoNkulunkulu nikholwe nayimi. Ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Ukuba bekungenjalo bengiyakunitshela ukuthi ngiya ukuyonilungisela indawo. Nakuba ngiya kunilungisela indawo, ngiyobuye ngize nginilande ukuba nani nibe lapho ngikhona. Verse number 15. Uma ningithanda niya kuyigcina imiyalo yami. Ngiyakucela kuBaba ukuba aniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini kube phakade, umoya weqiniso, izwe elingemamkele, ngokuba lingamboni futhi lingamazi. Nina niyamazi yena, lokhu uhlala nani, uyakuba kini. Okay, ake ngime lapho. uJesu la ukhuluma ngomoya engcwele. Umoya engcwele bazalwane ngimbiza ngempendulo ngomambulo emfihlakalo. Umoya engcwele is the spirit of excellence kaNkulunkulu. Umoya engcwele uye osiguidayo, uyosambulela izinto zamandla kaNkulunkulu.
uye osinikeza amandla okudlula la abanye bengakwazi ukudlula khona. Uyosinikeza iwisdom neknowledge yokuthi noma ngabe isimo siwugwadule kangakanani, thina sikwazi ukusurvive, siphile, siphumele. Noma ngathiwa khona amanzi amnyama kulabakhuluma amanzi amnyama, noma ngathiwa khona ife elimnyama, umoya engcwele mengaphakathi kuwe uyakwazi ukushintsha wena, abese enze wena ukwazi ukushintsha isimo ophakathi kuso. Umoya engcwele unamandla ngalendlela yokuthi ukwazi ukushintsha isimo, sishintshe, singabe sashintshela wena wedwa kodwa sishintshele even nabantu abaseduze kwakho. Amandla lawo kamoya engcwele. Izinto kumoya engcwele akwazi ukuzenza. Umoya engcwele ubuya kunikeze nje ukuhlakanipha bokwazi ukuthi ube umuntu okwazi ukungena enhlizweni yakho uzibuze imibuzo. Ngenkathi uzibuza imibuzo, mhlawumbe uyibuza ukuthi why empilweni yami kunje? Yiziphi izinto ezake zenzeka endulo ezilidele ukuthi empilweni yami kuze kufike la kunje? Lukhona yini ukhondolo olike ladonseka noma olibe leliqhubeke luchungechunge lwaze lwafika la empilweni yami? Yiziphi izinto ezirong engizenzile nengifake kuzo? Imapha ama-associations engene kuwo? Imapha ama-decisions engiwenzile angenze ngaze ngafika? Umoya engcwele ukwenza ukuthi ube umuntu o-analytical. Umoya engcwele ukwenza ukuthi ube umuntu ongakwazi ukuhlala phansi alibelethi ngithakathwa abantu, kodwa ube umuntu okwazi ukuthi uhlale phansi uzibuke wena ukuthi mina yini engiyenzile ukuze ngibe la. Uye kugxeka ubaba wakho noma wakho ukuthi ngenxa kababa noma ingakho izinto zinje, kodwa umoya engcwele ukusiza ukuthi ukwazi ukuhlala phansi uthathe isibuko uyibuke wena, ebese uthi uma ngikwazile ukuthi ngenze impilo yami ibe yilento eyiyona namhlanje, ngizokwazi ke futhi ngalamandla kamoya engcwele ukuthi ngisukume kulesimo engikuso, impilo yami ishintshe. Umoya engcwele ke futhi enye yezinto akwazi ukuzenza ukusifundisa ukuthandaza. Now ukuthandaza bazalwane ukukhuluma noNkulunkulu, ukuhlala phansi ukhulume noNkulunkulu. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ufike la khona ungasakhulumi ngolimi lwakini, kodwa ukhulume ngolimi lwasezulwini noma ngolimi lukamoya okuthiwa ilingi. Ukhulume ngamazwi owaphimisa ngomlomo wakho kodwa angabonakali nangazi. Amandla kamoya engcwele lo Jesu amthembisile. Uma usukhuleka kulelo zinga, usuke umuntu okhuleka eyicabanga izinto, uyicabanga inkinga yakho, uyicabanga bese uphimisa ilimi. Inkinga yakho uyicabanga bese uphimisa ilimi. Ngenkathi inkinga yakho uyicabanga ukhuluma ilimi, umoya wakho ukhulumisana noNkulunkulu kuleso simo kuso, ebese usuka lapho usunamandla. Umoya engcwele bese yakutshengisa ngisho nezinto ezithile egcekeni ebengaqondakali. Ukutshengisa kanjani? Ukutshengisa ngoba wena usukwazi ukuthi umoya wakho uthulule ubunjalo bakho kuNkulunkulu, ukwazi ukubona ama-solutions abanye abangawaboni, ukwazi uku-understand izinto ekhaya abanye abangayi-understand, ukwazi ukwambula imfihlakalo zakini othola ukuthi abantu abakuchazelanga, but umoya engcwele uyakwazi ukukusiza ukuthi u-understand babo Shantala boSikhe, ukwazi uku-understand izinto bonke abantu abazalwa baze bafa bengayi-understandanga, wena uyi-understand. Lokho ke bese kuba yinto engiyibiza ngomqulu wakho. Uyabona ukuthi umoya engcwele lokuqhubeka nawe uhamba nawe. Bakhona abantu abawonkoshela abajahe ukuthi bakutshene